yini nina nonke nabasizimbabwe ubaba mazanga athi nina sizimbabwe wayenisukela baba ma afile. Okay, mama, ubaba kwa Moyo from Zimbabwe, from Mada. Mina ngihambi, ufuna mina ngifambe. Mina ngifambe. Ningishiye ngai, uma gogo bengikhethina yojola neZimbabwe. Shoot amaZimbabwe aphathana. He loved me. Angithi no uNhlanhla waseZimbabwe. Vele waseZimbabwe ngiya understand vele. Hayi ungazosho kanje lithi empeteni yewena. Wakithi wena uyafamba sisi. Wena bathi uhamba nge20 20 ngakashaya. Wena saselistini mina bathe bangi extended date ngihamba nge1. Hey ala brain yami le izophenga kanje nemthwalo yami. Mama uyewaya mara eZimbabwe. Uyewaya eZimbabwe. Ubuse move. Ubonkosi. Mama umbali ufuna ukulala. Ufuna ukulala. Good night. Mbala ukotoli, awukotoli. Yazi ala premium. Ambulala. Icala ngami kuzurozi kuzulakato. Lengusotsha. Samana no sotsha. Hello guys. Yazini bathini. Shone moto. Uyazibulisa le moto. Igate lama lisakhiwe. Hayi like you amakashikhazi angithanda lento ukuthi ngingashimali ebhiyami mama I swear makangina mali mama kanti wangangicabanga anginamali ngiyitholaphi ufundisile uspoilile enhlanhla mongekho ne bangangipha le mali leyo bakakuphe ne coaching iza kimi manje usokhona manje uthini ahamba unhlanhla avaye ne spray cup futhi into eshoyo avaye ngibe singile sikhona enhlanhla bengathi ikingqondo yakhe bene yabona iqande line yokho bila. Good night. Hey man, good night everybody.